Sekudlule emhlabeni umfundisi obedume kakhulu ngokuphinda abe namabhizinisi obaziwa ngokwesiza kakhulu abaxakekile endaweni yakwaMaphumulo. Mbukelo silethu kuhle TV sakubingelela kanti uma uqala ungena ku-YouTube channel yethu ngiyacela ungakhohlwa ukupressa usubscribe button ukuze sikwethulele zona zingena zishisa. Kanti ezingenayo kube ukuthi usedlulile emhlabeni umfundisi obephinda abe usomabhizinisi endaweni yakwaMaphumulo eKranskop. uStekeni ubaziwa ngomunye wosomabhizinisi ababe negalelo elikhulu ekuthuthukiseni izimpilo zabantu abamnyama obephinde abe umngane omkhulu nenkosi uMangosuthu Buthelezi uShenge. Kanti uStekeni ubaziwa ngokuba umsunguli weSizabantu mission, aphinde abe umsunguli we-radio station ebiyaziwa ngokuthi iKwezi FM, aphinde abe umphathi wenkampani enkulu ekhiqiza ama-akhwili endaweni yakwaMaphumulo eKranskop.